Thokozani bomkhulu, thokozani bogogo. Ufikile ujikanelanga la kule ndawo yaseMbotshi ne. Ngiyayibona yonke le ndawo la. Angizanga kuzodlala la. Ngiyalibona ilanga le. Angizanga kuzodlala la. Sile madoda. Aselanga kuzodlala la. Sizosebenza. Socuphumuzi. If unenkinga yomuzi wakho, unenkinga yani, khuluma nami ndikusize. Ngihambile manje ngisamajukujuku kuneMbotshi kufike mina dikotela jikanelanga ndimlo. Athatha. Sengifikile kule ndawo. Ebafowethu ekani ukosaba ukusebenza emini lihlaba omhlaba, mosana ukosaba sebenzani nje. Umuntu azambele ukuthi mase ufika labathakathi laba emshonelanga, bafike lento seyimile igadile kuphela. Wabona? Khangifumane lapho mfowethu. Ola. Uthini? Hayi khona gogo. Mangeke sisilapho serious. Yabona abantu babekubona camera. Bathanga ukuthi maybe abafana bashaya ama content okudlala. Hayi. Isicupho esilapha esizofaka kule khaya engesilisho hayi vele lena ukuthola indawo sizolala kuyo. Uthi isicupho sihlala emkhulu. Ebusuku kuzohamba if umuntu ufikela la mase siphuma la afika athi uzoloya lo bombamba la. Phela. Yazi umthathu wenzani? Ushaya into kwakhe. Omunye. Ayishaye ethuma azi ukuthi izofika ndisazi ukuthi ukwazi bani lapha na izofika igqilazi. Ngeke mkhulu ngeke. Uthi wena usho kahle mina. Sobilunge mbamba lento izomtshela yabo lento lengishaya laba mkhulu. Izomdonsa sembamba mkhulu. No, uzangiqhathanisa nabantu. No. Bayakwazela sindwa ukuthi inyanga. Bangazi kahle mkhulu. Kahle nje. Inyanga egqoke ikhindi. Emkhulu angikuganga mina. Ucabanga ukuthi likhehle kanti. Akusona. Lento seyikhindini noma isentshebeni. Mkhulu la. Egazini lento le. Ngathini kulabantu baseKapa? Ngithi wonke umuntu lapha onento adinga usizo ngayo ngikhona. Jikanelanga. Ngiyakuzwa mina. Userasti la. Noma usaye Rustenburg. Mkhulu Monday. Ngiyakhuphuka. Kunabantu abathi sifuna yazi lo muntu lo siyambona unodokotela uSolomon kodwa nje asisikahle. Uya eRustenburg noma usoqoqa ukuhlala la eMampondweni. Ngiyahamba mkhulu. Sekuloyela eMampondwe? Ngiyahamba mkhulu. Uloya ngamampondwe zokuhamba. Amampolo okanye kunemali yomuntu obaleka nayo. Sengishayile mkhulu kwavakala mina ngokuthi kunemali yomuntu obaleka nayo noma abuvezana ukhona eRust. Indawo engisebenzela kuyona mkhulu ngihlala le. Rustenburg. Ngeke. Bazofuna inamba yakho hayi ngeke. Mabe ngikhangela umuntu ongikhangele mangifumane lapha mkhulu. Kuthiwa kunomuthi eMampondweni inyani la. Ngizeleni la. Ngeke bizi inamba yakho ngeke. Mangifuna ngifumana la. Thatha le namba le. 060 3815 446. DR Jikanelanga Thokozani bomkhehle. Phindi number mkhulu. 060 3815 446. Ufumana mina. Thokozani